Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane induna zakwaMayimayi kanjalo ke nasemahostela akakhona sendelene ke naleya ndawo yaseGoli zaleke zaphethe ukuthi ke ungiswe umlando komculo angeneke nebutho ke lakhe abekade ke hamba nalelo hola ngenhloso ke ukuthi ke bayolwisana ke nalabo abangongqingili abafaka imvunulo ke yesintu ungiswe emculo uthi ke balwisani ke nempilo kabayiphilayo uthi futhi abanankinga nokuthi ke bayilaba abantu kabayibo inkinga ukuthi ke imvunulo abayiqokayo inezincazelo kwezayo ngoba ke imvunulo ke le yesintu kunemvunulo ke yomuntu wesifazane kube nemvunulo ke yomuntu wesilisa kube ke nemvunulo nje ke lapha ke yomnumzane kuphinde kube nemvunulo ke yamatshitshi kanjalo ke namaqhikiza uthi ke imvunulo lena phela ke ihlukaniswe ngezigaba zomuntu asuke sekuzona ke ngosiko kwelakithi ke kwaZulu manje kuyaxaka ukuthi ke lowo ke ongazazi ukuthi kuphathi kwabuphi lobubulili kobubili bese ke faka ke lemvunulo futhi ethi ke ngumfana ethi ke uyintombazane kodwa bese faka futhi imvunulo ke yalabantu besilisa ilokho kungiswe emculo athi ke cha yena kufuna incazelo futhi kufuna ke beyiyeke phansi imvunulo akana nkinga nokuthi ke baphile ke impilo ke yabo abayiphilayo inkinga ke enkulu ile yokuthi ke mabangathathi kokwethu ke bese ke ebekujivaza ngoba ke phela ke isintu sakithi noma ke imvunulo yakithi chaza thina kuqobo thina ke masula amahle uthi akakhulumi ke noluyu uhlanga ngoba imvunulo ke yaloluyu uhlanga yakolunye kuhlanga akayazi ukuthi ke incazelo zayo ke zithini kodwa ke le yakithi uyazi ukusuka nokuhlala ukuthi umuntu kofaka ke imbatha osuke kanjani umuntu kofaka inkonyane mangabe ke njeke lapha noma kobhinqa ngenkonyane ibheshula ke kusuke kwenze njani umuntu kobhinqa ngesilwane kwenze njani mangabe ke bhinqa ngesilwane kuzokhumbuleka phela ukuthi ke zona ke lezile yona ke lemvunulo inamagama ayo izinjobo amambatha umqhele konke kunamagama akho laba ke bayinikwa ngubani lokho okuhlomeza kakhulukazi amabhinqa ke kuleli ke lakithi abeyisenanela ke khona phakathi endlini nje ke lapha ke bakithi noma khona ke eGoli ethi ke aya kwaMayimayi ngoba ke ethi ke ayokhipha kongqingili ayolwa ke nabo kodwa ke zala zaphetha induna buka nansi video
Abashonga